Ngithathe leli thuba ke Mbukeli ngikukhumbuze ukuthi uzungayindawo ngoba emva kwalokho izithombe zabalahlekile ziyalandela. Kwabalahlekile Mbukeli kuleli sonto sivula ngoNtomza Phezulu osesithombeni owadukana nemali yestokfela ngabo-2020 kuDisemba. Ntomza Phezulu mangabe ubukele buya ekhaya sebexolele umama bestokfela. Siphinde Mbukeli silandelise ngobaba uMbiyane osesithombeni ofuna ukufunisa umama Dlomo odayisa utshwala bezikali. Uthi badukelana naye ngamzwane kuvulwa utshwala. Mama uDlomo mangabe ubukele buya ubaba uMbiyane useyakudinga sephinde bavalwa futhi utshwala. Mbukeli sivala ngoTerrian Gavenda wasendaweni yaseChartworth KwaZulu-Natali ofuna ukufuniswa intombi yakhe anayo esithombeni uMbali. Uthi badukelana naye endaweni yaseyadini emva kokuba emnika isamba semali esingadalulwa. Mbali uma ngabe ubukele siyakucela ubuye ekhaya sungaze ubaleke nemali kaCar Powder.